tryna do ukhumalo noNgcobo when they come for you. Ungambona emfishane uNgcobo uyathanda ukuphula umthetho and uKhumalo hlezi ecabanga umbhedo we bamagwala ngazuba nowabaqasha they always together bazovikela i-country. Ngeke ubabalekele ungaze ukhale mi mase befikile ngeke futhi ubenze niks mhlawumbe uzobabona nangakini gada please mabobona wenze sure ukuthi unayo i-drink. We Khumalo. Ngcobo mfowethu. Lo muntu lo uhamba yedwa kodwa kubuke ngazi ukuthi uyakhuluma emotweni. Okungenzeka mhlawumbe ukuthi uhambe ecofa ifone driver. Hayi, icala elibovu phela lelo. Mangasile icala elibovu, udrink omuhle kabi. Ey plus nelanga liyashisa mfowethu. Hayi, awumflikhele. Hayi engimmise. Bastard. Hayi ake siyilungise indaba yakhe. Yeah. Akuhambe wena. Mina khona ikhole encane engisafuna ukusala ngenze la. Okay. Shh, webafu, ungakhulumi lutho. Mina ngizokhuluma nephoyisa. Imali ikhona. Wasabi. Hawu. Kanti lo shoti futhi. Hey, ayi futhi wena. Ayi. Ha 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 ha. And uphethe nensangu. Hlangana lapho wena. Hey, maningi amacala kule moto. Uphinde uzo hayi ngisho ngathiwani isigqoko sikaNtsumba phela lesi. Ndaba yakho. Uhlala kanjani esihlalweni ngaphambili ngoba phela wena usize wakho uthi akube khona ikhasithi emotweni uma wena ugibelile. Hey wena, yazi ave ngijwayela lapho. Ubani ingane? Ubani futhi odinga ikhasithi? Ngemdala ngidinga ikhasithi mina. Cha phela kungaye kungale komthetho ukuthi wena ungavela uhlale nje esihlalweni ikhasithi ingekho. Why? Kade ngalindele lo suku sokukhombisa. Yabo lo ngomkhombisa. Awungazongisabisa wena. Uzokutrabha mina angisabisi ke mina. Ukukhombisa yini? Ha. Wena kade ngalindele lo suku. Wena ngijwayela wena. Ungazongisabisa wena. Yazi uyangizokushaya ngihleli phansi. Yasho ukuthi nawe wena kade ngakulindele lo suku lakho. Wena ujwayela kabi. Awangisabisi wena. Yathi ngikhiphe nesibhamu. Ngiqale ngontsumpa sengifuna ukukhombisa wena ke manje. Ngisabisa lo. Ushap. Imali. Imali. Hayi bokuliwelani manje la? Uyabona ke Khumalo. Yabo le impi yabaphansi ungangilamuli. Lo ngizomshaya ngihleli phansi khona sizolingana. Ngingalamuli. Hayi ungalingi ungilamuli. Hayi ake ngibukele ibhera. Ngizomshaya ngihleli phansi. Ajwayela. Usamkwenzani? Usamkwenza. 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 Khumalo! Khumalo! Usamkwenza. Yini? Khumalo lamula manje. Ngijwayela. Uthanga ingeni, uthanga ingeni. Yilwa lapho. Khumalo manje. Uthanga lamuli. Ye Khumalo mfana wami uyalamula ukuba uyazi ukuthi ubani lo nklinyayo. Wengcobo. Ya. Kanti ubani le ndoda? Khumalo lo ubaba wengane yakho. Ubaba wengane yami? Ye uyena lo lala nonkosikazi wakho man. Okhulelisa umkami? Ya. Oh. Lamula phela. Aw, aw, aw. Ah, ah, ah. Dear Kapteni Ntsumpa nawe Ngcobo, ngibhala lencwadi ukuvalelisa. Sengithatha isinqumo sokuyithatha impilo yami. Ayisekho into engiyiphilelayo. Emva kokuzwa ukuthi umfazi wami ubengifebela, waze wamitha nengane yomunye umuntu. Ngibonile ukuthi angeke ngisakwazi ukuphila nalobo buhlungu enhlizweni yami. So that's why ngidecide ukuthi namhlanje ngivene ngiyibulale mina. Vele ayisekho into ebengiyiphilela. Umhlaba ubanga neqiniso kumina. Bengihlezi ngiyisuspect, ngisho kukhona osuzile bekusolwa mina kuqala. Ngakho ngithi salani kulomhlaba wenu nisale ninyiswa umjolo, mina sengikhathele ngcono ngiyophumula. Lawa amazwi ami okugcina. Kule ndawo engishiye ngezansi ngicela kufunde uNgcobo. Ayi ngeke. Ngifetshelwe impela kodwa ngikudeserve ukufa ngesibhamu. Angigwinyoza Nkosi. Rest in peace to myself. Khumalo Khumalo. Iy'nkunzi ezokhumalo umsebenzi uzothanda zize ilale emsebenzini. Khumalo. Hayi, vuka Khumalo man. Hayi. Hayi. Khumalo. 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 Once a cop, always a cop. For life. Hey, Khumalo, Ngcobo. Yini manje Ngcobo kuzenjani kodwa? Khumalo. Ha? Eh, Ntungwa. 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 Ufike kapteni. Yenzeka kanjani le? Angithi unkosikazi wakhe yedwa ufile. Ngaze ngamtshela. Manje uma umapholo uke wayi-check-a nje iphepha iphepha ipheshana leli la phezu kwetafula. Ayi, ungakhala kakhulu, ungakhala kakhulu ngibona. Dear Captain Mthumba noNgcobo. Lana ngezansi ngibhalela uNgcobo. Ngcobo mfowethu, sisebenze nawe iminyaka and nguwumuntu obengasenawo umndeni. Umfazi wami ungifebele nengane ayimithi akuyona eyami. Ngakho konke benginakho mngani wami ngikushiya nawe Ngcobo. Jesu. Wena Mapholo. Ngifunda le ncwadi engathi iqhamuka kuyena impela kwakho ma. Lo ithi uyishiya zonke izinto zakho uyishiya nawe. Kapteni? Yonke into eyakhe uyishiya nawe. Hayi kapteni ayisho. Ngikutshele sina. Hawu, mngani wami kapteni. Ngikuphi la? Ngikuphi la? Hayi hayi ngeke Khumalo. Awukwazi ukuthi usuthe yonke into ushiya nami bese uyaphaphama. Ufile nje wena. Hawu, sabe nje usuqhubeka ufa. Khumalo ngeke ifa Khumalo usuthe ufile wena. Wangishiya nayo yonke into Khumalo. Khumalo inkinga oyibulalele zona. Ukuthi umbashaza udla unkosikazi wakhe ayikashintshi. Njengoba uyibulalela ukuthi ingane akusiye yakho namanje akakashintshi. Okusho ukuthi yonke into kade uyibulalela yona isakhona lezo inkinga ayisafana. Ungcono ufile Khumalo kunokuthi uvuke. Buye, buye ufe. Ngibuyele ekufeni. Unalo ibhadi lami. Kapteni nginike imvumo ngimqedele. Ngeke phela iningi izinto ekaKhumalo ebengizosala nazo. Hayi bo, we Ngcobo. Ngcobo. Kwenzenjani manje? Busufile Khumalo mani. Hayi ngisawuchama, ngisawuchama ngiyabuya. Usufuna ukubulala Khumalo manje futhi wena. Inkinga ngishiye nazo kapteni. Kade ukhala nje manje. Cha phela into bengishiye nazo kulungile phela futhi ngikhalela zona. Yabona nje indaba kaKhumalo. Sengijabule kangaka. Kodwa vele umfo kaKhumalo bethi wenzani? Ubethi uyazibulala kahle vele i-multivitamin. Hey, Khumalo. Sicela uLemonite Washa amaphoyisa amabili yasemzansi efuna imali yami. Sicela uLemonite Washa amaphoyisa amabili.